Ake ngikhuleke umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe nibingelelwa yingwe ehamba namabhubesi impunga yesintu umshana wakwaNgcobo Fuze Fulele omashiya amahle sengathi azoshumayela. Namuhla ke bafowethu ngifisa ukukhuluma ngokungena umkhwenyana kadadewenu. Hayi uze nenyeke angize nenye namhlanje. Ispecial esikhona bafowethu encwadini zethu. Sithini isintu, indlela yesintu uyokhuluza ukhokhobe. Isona ispecial esinaso njengamanje. So 1050 rand. Uyakwazi ukuthi kushayele zona inombolo lezo lokuzibona iscreen sakho senza inhlelo zokuthi sikuthumelele. Uma ungenazo nje incwadi zempunga yesintu, umlandelo wempunga yesintu TV, awunehlazo. Ihlazo elingaka. Awunazo incwadi zempunga yesintu. Zitholeni ke zona bafowethu uma ihamba ngayodwa 750 450 250 namava ahlabahlosile nawo 450. Inkinga kamava ahlabahlosile njengamanje asa out of stock. Abantu abasigayelayo incwadi bathe basanenkinga kancane nomshini. Neyo gathi yamadoda ke nayo ikhona bafowethu nochatha ndoda ikhombo 550 kuhlangene nokuthi sikuthumelele uzihlanze uyindoda. Namuhla ke bafowethu ngifisa ukukhuluma ngokungena indoda kadadewenu. Ijulileke lento le esoyikhuluma namhlanje. Kodwa yona ikona ukungena indoda kadadewenu. Uzokhumbula ukuthi abantu abaningi banolwazi lokuthi umuntu wesilisa ongena umakoti kamfowabo uma kuukuthi umfowabo usehambile emhlabeni. Asikucaciseke lokho. Umkhuba lo owawukade wenziwa ngesizathu sokuxazulula inkinga ethile esuke ibonakala ngaleso sikhathi. Sike sibaboneke abantu ke sebewugila lo mkhuba ngendlela obona ukuthi ke manje usuphambene kakhulu. La sizwa khona abantu bethi indoda yakwesinye isibongo iyakwazi ukungena umfazi ogane kwesinye isibongo. Ayikho into enjalo. Ayikho into enjalo, abantu kufanele bayiyeke leyo nto. Uzokhumbula ukuthi inhloso nqangi yokungena umfazi kamfowenu ingoba umfowenu uyigazi lakho okokuqala lokho. Ninomsamo wodwa okwesibili lokho. Esendeni likamfowenu kukhona abantu bakini. Esendeni lakho nawe kukhona abantu bakini. Yingakho ke isintu sasingakuvuma ukuthi umuntu wangaphandle azongena umfazi ogane kwesinye isibongo ngoba lo mfazi uzovusa lo muzi walesibongo agane kuso. Uma kuzoqhamuka indoda yangaphandle izoletha imbewu yakubo komunye umuzi, leyo nto isiphambene. Lo mkhubo njalo kubalekile ukuthi suyeke nokukhuluma suyeke singalohlala ngenkomo nezimbuzi sithi uyakwazi ukuthi akhiphe inkomo. Into enjalo ayikho. Umkhuba loyo omubi owenziwa futhi abantu abangahlelekile, owenziwa abantu abangcolile, owenziwa abantu abangalisabi ihlazo. Awukwazi ukuthi uzothi wena ukwesinye isibongo bese uthi uyongena umfazi ogane kwesinye isibongo ayenze into efana naleyo. Uzokhumbula futhi ukuthi uma insizwa ingenile akufanele idlule emhlabeni isangenile, kodwa kufanele kube ukuthi mayidlule emhlabeni idlule isiphumile. Ngoba uma izodlula emhlabeni kade ingenile yangaphuma isuke isiuchithile umuthi inkonyane. Kobe sekubaleka ukuthi kwenziwe uhlelo lokuthi akhishwe. Kodwa ke la ngikhona ngikho ekungeneni komuntu wesilisa bengisika nje elijika ukuthi awukwazi ukuthi ungathi uyindoda yakomunye umuzi uthi uzongena umfazi ogane kwesinye isibongo ngoba lo mfazi nje kobe egane kulesa sibongo uyovusa umuzi wakhona wena unayo imbewu yabantu bakhona. Kodwa umfowabo kandoda uyena onembewu yakubo ngoba vele bayazalana begazi. Imkhuba ke bafowethu kubalekile ukuthi siyeke lemkhuba le eyogcina isidicilela phansi ngisho isizukulwane sethu. Namuhla ke bafowethu asike sibukelena ke manje umuntu wesifazane ngoba yayenzeka ngezikhathi zasendulo. Kungayinto enhle futhi nasenkathini yanamuhla ukuthi ikwazi ukuthi yenze. Ngiyabona nje mina ngiyakhumbula umkhulu engixoxela ukuthi umkhulu wakhe okukhokho kamama wathi kade eganiwe unkosikazi wabe sehamba emhlabeni wabe sephinde eyothatha khona futhi
ukuze azakwazi ukuzokhulisa lengane. Kodwa kuyena akuzange kwenzeke ukuthi uzomngena, abavelanga bamnika, kodwa yena wabuye wamthatha wamlobola ngokuchaza kamkhulu. Nakuko kwakwenzeke ngesikhathi sendulo. Nakuyona lenkathi kuyenzeka, sengike ngakubona nje eminyakeni emithathu edlule ngako-2020 mangithi angiphosisi. Kuyenzeka uthola ukuthi insizwa iyalobola intombi. Ilobola iqede. Mayilobola iqede sekufanele kuphume udwendwe. Bese ingoduso ivele iyashona. Zokhumbula phela ukuthi ilobolo alimganisi umuntu. Oselobole akaganiwe. Sizwa kithi njengoba ulobola uganiwe. Kodwa uyoganwa mhla kwafa imbuzi yophaphe ekhweni lakho yakhipha ingoduso yakho. Nawe wazoyemukela wabusuyiqholisa, usuganiweke lapho uphelele. Uma futhi ubhalile, awuganile, awuganiwe uma ukuthi nigcine ngokubhala. Ukuthi ulobolile leyo nto ayisho lutho leyo nto. Akusho lutho lokho. Ilobolo alimganisi umuntu. Njengoba ke lengoduso izodlula emhlabeni ingakasini, ingakakhishwa kubo. Ukudlula kwayo emhlabeni izobe isifihlwa kubo. Ayizuyi ukofihlwa la akade lotsholwe khona ngoba ayilutho khona, ayiyena umfazi wakhona, ayinalo ithuna khona. Njengoba wazi ukuthi ithuna lowesifazane likhonjwa inkomo yomqholiso ngemuva kokuba isihlatshiwe kwathatha umswane wayo wagqitshwa esibayeni sabo kandoda. Lokho kusuke kuwuphawu lokuthi wena ithuna lakho lila. Uma kungakenziwa lokho, umuntu wesifazane umedlule emhlabeni noma eselotsholiwe noma ngaze kuthiwa washada esontweni umshado omhlophe, uhlala nayo indoda yakho kwayo, uhlala nayo kubo. Kodwa makufika isikhathi sokuthi uyadlula emhlabeni, kufanele uthathwe uyongcwatshwa kini ngoba ithuna lakho alikho la uhleli khona wena. Mhlake waqholiswa ilapho ke ithuna lakho loba khona le emzini. Oseqholisiwe ithuna lakho alikho kubo. Noma ngaze kuthiwe kuhamba isikhathi uyahlukana nomyeni wakhe bese yena abuyele kubo. Umehlala kubo komele ukuthi abazali bakhe benze isiqiniseko sokuthi mhla edlule emhlabeni bayamthatha bamusa lawa eganele khona ngoba ithuna lakhe lashintshwa. Ngesikhathi zasendulo umuntu wayethuma egana kwakuthatha uhlaka. Ilona lo mfanekiso wokuthi lo muntu lo ufana nokuthi usefile la. Njengoba enkathini yanamuhla uthatha ibhokisi usuke nalo kini liphethe zonke into zakho uhamba uye la uyakoganela khona. Manje nake lo wesifazane ngoba uyingoduso kule ndoda yakhe emlobolile wayefihlelwa la kubo. Ngesizathu sokuthi abantu basendulo babe nobuntu kubantu. Babevele bakhombe yodwa amadodakazi bathi hayi sizokuganisela le lobolo leli lakho kulungile sizolibamba kanjalo bese sikuganisele lo ngoba lo udlulile emhlabeni. Bese bavele bathathe udade wabo bamnikeze lensizwe lobole lekhaya. Udade wabo lentombi le edlulile emhlabeni usezongena indoda kadade wabo. Ukumngena ngoba phela ubengamthandi. Kodwa ngokuhlangana komndeni nobuntu bomndeni bazomganisela yena ngoba njengoba insizwa kade ilobola ibinenhloso nqangi ngekwabo. Ibifisa kube khona umuntu ekuzothi makushona ilanga akhanyisa ubhaqa. Ifisa kube khona umuntu ozokwenza ukuthi umuzi kayise ube nekhaya. Masikhuluma ngekhaya sikhuluma ngemfudumalo ekhona phakathi kwegceke. Akekho komunye umuntu okwazi ukuthi anakekele ikhaya noyinhloko yekhaya ngaphandle komuntu wesifazane. Umuntu wesifazane uthatha into engekho ayenza ibe khona. Umuntu wesifazane uyena okwazi ukuxova ufulawa kuphuma idombolo elimnandi. Umuntu wesifazane uyena okwazi ukuvusa amakhehla kini. Uyena okwazi ukuvusa izalukwazi zakini. Uyena okwazi ukuvusa amakhosi akini akaba khona. Ingakho ke endulo babeba nobuntu okokuthi asingathathi inkomo zakhe sizibuyisele kuyena kodwa ngoba sinawo amadodakazi asithathe yodwa amadodakazi bese simganisele yona. Ngesikhathi zasendulo ke intombi yayingenalo ilungelo lokuzikhethela ngoba yona yazi lutho kodwa kwakuba abazali bayo bayikhethelayo ngoba bona banehlo elijulile njenganoNkulunkulu babo.
kodwa enkathini namuhla ubona izingane zigana zibuye emzini ingoba ziyathanda ukuthi zona zizithathele izinqumo zizikhethele zingazi lutho. Kodwa abazali bona ngesikhathi zasendulo babekhethelwa abazali babo, kungabi bona abathatha izinqumo kodwa kwakwabazali abathatha izinqumo ngoba bona banehle libanzi sebekhulile. Kodwa enkathini namuhla abantu bayakwazi ukuthi bona bazikhethele, uma abazali bebakhethela bangaphatheki kahle. Yayibeke le ndodakazi yale ekhaya isikhishwa nje ngokosiko, kodwa ekukhisheni kwayo iyoganela udadewabo, akuhlukene nokuthi iyobambela udadewabo iqhaza emzini ebekufanele ahambe aye kogana khona. Uyabona? Umngena kanjalo kumuntu wesifazane bese lo ahamba aye kosina, lo ngesizathu sokuthi akazange akhishwe uyaqhubeka abe yingane yale ekhaya. Kodwa konke kuyabikwa emsamu naye abikelwe okuthi ngoba wena kufike isikhathi sokuthi izinsuku zakho zokuphila zikwanele, udadewenu-ke uyena ozoqhubeka ahamba ekogana. Kwesinye isikhathi futhi kuyakwazi ukwenzeka ukuthi uma insizwa isilobole yaqeda, iyathi insizwa isilobole yaqeda wabe seshona lo wesifazane, bese insizwa iqhubeke ihambe iye kosina naye khona esedlulile emhlabeni. Uthola ukuthi njengoba eseshonile nje uzofihlwa kubo okokuqala lokho, uthothi mhlambe usefihliwe kubo, bese emva kwalokho baqhubeke bahambe baye kosina la kuzobe sekuthathwa khona umphefumulo wakhe, uhambe uyakogana afika abe yithongo lakhona ngale. Umehluko ukuthi akasaphili ngokwenyama, akasaganile ngokomoya nenyama, kodwa usegane ngokomoya kuphela. Uma efika ngale yobe seyithongo nje kuphela lakhona uma insizwa ukuthi iqhubekile. Kodwa ngezikhathi zasendulo into efana nale yayithi mayenzeka abasekhweni layo kuba khona ababemnikeza yena, noma ngaze kuthiwe mhlambe uthe efika lapha emzini wathi eqala egana nje wabe sedlula emhlabeni, ake singene kuleyo okuthi nayi ke lensizwa le iganiwe ufike yalobola yaqeda yabe sigano wasina lona wesifazane. Uma eqeda kusina kwahamba nje amasonto amathathu wavela adlula emhlabeni umakoti. Nasesimene esinjalo abasekhweni la insizwa babekwazi ukuthi babe nalo uzwelo lokuthi ngoba usetheme efika ungakapheli isikhathi singakanani engakazali bantwana sizokunikeza udade wabo. Naku-ke kufanele kwenzeka akusho ukuthi ngoba udade wabo lo oshonile ubeqholisiwe lapha ekhishiwe futhi kubo, kusho ukuthi ke manje lo ngeke lo esenziwa njanena esakhishwa kufanele kwenziwe njalo, ngoba uma ezoya lapha ayongena indoda kadade wabo kodwa engakhishiwe emuva, ithongo lizoba nezikhalazo zokuthi kungani kuthathwa ingane yalo ihanjiswe lapha singazi ukuthi iyokwenzani. Kodwa kuke kwenzeka kuke kulandelwe yonke imigudu elandelwa umuntu oyakogana. Into eyenzakalayo uyakhishwa lo muntu ngembuzo ophaphe, kuhlalwa phansi umndeni wenza inhlambuluko ejulile yokubikela abalele lonke udaba ukuthi njengoba umntwana wethu uSibani besimthathile somganisa ivele yafike yadlula ingakenzi lutho emzini, ingakawuvusa umuzi, ingakabazala abantwana ngamafubi. Siyacela ukuthi ke madodakazini ethu ale ekhaya sothatha indodakazi uNozibani kubo yena esimthatha somganisela lapha. Nebala uma umndeni ukwenze ngokuvumelana yakusuthatha imbuzi yophaphe ubikela abangasekho, ukhiphe nabangasekho abamembethele ukuthi uyena manje useyogana lapha. Uyabona kusho ukuthi lensizwa manje isizoba nesithembu, uyabona, sandawonye. Ayikho phela into enhle njenganale ukuthi uganwa abantu bandawonye. Awu into enhle kakhulu le ukuthi uganwe abantu bandawonye. Into nje enhle kakhulu ukuthi uganwe abantu bandawonye. Uyobe sekhishwa lo wesifazane, uma efika ngala afike emukelwe aqholiswe naye kuze phela abe umfazi ngokuphelele. Kodwa bonke abantwana azobazala uzozalela udade wabo, bese umuzi wendoda uyakwazi ukuthi ume uvuke. Iloko ke bafowethu ukungena indoda kadadewenu kunegama elithi umlamu wami. Uma mina ngiqonyiwe kwambulu bonke abafowabo kantombi yami
osibari bami kodwa odade wabo abalami bami uyabona abalami bami ibona abakwazi ukuthi bangilamulele esimene esithile ingakho ke ukwazi ukuthi uma udadewenu ntombazana edlule emhlabeni kanti kufanele aye kogana uma abazali bakho bethu wena osuzohamba uyogana akufanele ukuthi unqabe kodwa ngoba vele nina seniyazikhethela manje oNkulunkulu bena nisabalaleli umzali umengathi nje hamba uyogana endaweni ethile ngeke uzoyivumelele wena kanti yenihlo lakhe libanzi libona la wena ungaboni khona hayi bafowethu angawageqa amagula makukhona imibuzo ethile ofisa ukuyibuza ngalesihloko lesi ungashayela la kule nombolo lezi noma usibhalele la kuma comment sengiphetha ke bafowethu uma owesifazane engene indoda kadade wabo ufika gane lekhaya njengoba uzwile ukuthi kuba khona imbuzi yophapha emkhipha kubo bese uyemukelwa aphinda aqholiswa abe umfazi okusho ukuthi lensizwa le azoyingena emkhwenyana kadade wabo isinamakhosikazi amabili usenesithembu lombhemu sabantwana bandawonye asikho ke isidingo sokuthi lo wesifazane njengoba engene indoda kadade wabo sekufanele aphume ngoba naye uganile lekhaya uqholisiwe umfazi uke sithenjini kodwa insizwa yona uma ingene umfazi kamfowabo kubalekile ukuthi iphume ngoba asikho isithembu sowesifazane kodwa isithembu singowesilisa ileso isizathu esenza ukuthi indoda uma ingena umfazi kamfowabo kufanele iphume ingadlule emhlabeni esangenile nowesifazane angadlule emhlabeni esangeniwe ngoba kwelamathonga sikho isithembu somuntu wesifazane kodwa lona wesifazane uma engene indoda kadade wabo ufika gane la ngoba uyakhishwa kubo ngembuzo ophaphe aphinda aqholiswe la besaba umfazi ngokuphelele uzogana esithenjini uzogana indoda kadade wabo hayi bafowethu asikawageqa amagula sibuyile manje siyimpunga yesintu sibuyile bafowethu bengimatasa kakhulu kunomsebenzi obuvela ungiphathisa nekhanda ebengikwenza awu sengiqedile manje qedile imfanekiso eqoshiwe bafowethu ngizalo nginiphakelile nje usuku nosuku ngizalo ngifikile nezihloko ezehlukile ezinohlonze njengoba wazi ukuthi impunga yesintu TV kwindaba zesintu nezihloko zesintu ihamba phambili bafowethu ingako inkulu kangaka inama subscribers angaka ingoba bafowethu sifika nezinto ezihlukile nezinkulumo ezakhayo nazi ke incwadi zethu iyona khombe khona le sithini isintu indlela yesintu uyokhuluza ukhokhobe 1050 rand kuyihlazo ungabi nazo incwadi zempunga yesintu kuyihlazo ungabi nazo incwadi zempunga yesintu kuyihlazo ungishayela kuzona ke inombolo lezi bafowethu ozibona escreen sakho senze inhlelo zokuthi sikuthumelele zona noma ngabe ukuphi la ukhona siyakwazi ukuthi sikuthumelele incwadi zethu zifike qathatha nangaleke bafowethu ku Facebook siyacela nakhona nisilandele siyimpunga yesintu nawe ndoda onenkinga ekamelweni uma indoda ukhumbula ukuthi kufanele ushaya umthetho kwakho manje awukho umthetho ozokwazi ukushaya ukhathale ekamelweni zitholela imbiza ikubuyisela esimeni okade ukusona hayi ukuthi imbiza iyona ekwenza ukuthi ube namandla wena unawo vela amandla kodwa ngesizathu sokuthi ukudla okudlayo ikona okungalungile egazini lakhe ikona okugqilazayo iyona into eyenza ukuthi ugcine ukhathala kodwa mawuthola imbiza uchatha ubusubuyela kulesimo vele wadala ukuthi bakusona njengendoda ekade silinyazwe ilokudla okudlayo udla kakhulu ukala katini udla ama yogurt yonke leyo nto enoshukela iyakuvalela njengendoda indoda kufuna idla uphuthu udla nerice irice ihlala la eqolo isikwe simhlophe sihlala la eqolo sakhe isilonda manje kubalekile ukuthi uyithole into yokuchatha ezokwazi ukuthi ishaya isilonda eqolo isuse yonke lento le oyidlayo namafutha lawa agcwele emthambeni ikwazi ukuthi imithambo yakhe ivule igazi ligijime
Uma ngeke kwenzeke lokho, uma indoda uzokhathala uma indoda. Nalento ke ukudla amaphilisi ayalimaza bafuthu akufanele sikhohlisane. Imbiza inamakhambi esintu adalwa umkhulu omkhulu ukuthi ayovula imithambo kuthina amadoda, igazi likwazi ukuthi ligijime. Kutholakala nje nabantwana, ayikho futhi imbiza yabantwana. Kodwa into eyenziwa imbiza ivuselela le yanto ekufanele ukuthi yakho umntwana. Uyabona? Othola ukuthi isuke isilimazekile, ilinyazwa uwena ngezinto ezithile ozenza ukudla okuthile njalo njalo. Uyabona? Hayi ukuthi imbiza etholisa umntwana. Akuhambi kanjalo. Ngingakunika mina imbiza okanye ngathi letha la imbiza ekuthiwa eyabantwana. Kodwa uthola ukuthi sizoyithatha siyinikeze omunye umuntu ongabathola abantwana. Uthola ukuthi wayedaliwe ukuthi abantwana ngeke abathole. Ngeke leyo mbiza ikwazi ukuthi imakhele umntwana ngoba okhalweni lakhe vela akekho umntwana ekwadala ukuthi uyoba khona. Uyabona? Akekho umntwana okhona okhalweni lakhe lowesifazane nendoda esendeni ayikho imbewu ekwazi ukutshala abantwana. Manje imbiza ikubuyisela esimeni okade uvela ukusona. Uyabona? Ukwazi ukuthi nje ugijime nje kahle, uyabona? Yona ivuselela leyo umthambo nalawo mandla nalawo masosha lawo omzimba wakho ukwazi ukugijima kahle. Hayi ukuthi usukugijinyiswa yiyona, cha. Kulungile ke bafowethu, asiwuthathe umfanekiso oqoshiwe siudlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Simpunga yesintu sibuyile bafowethu nomfanekiso eqoshiwe. Usuku nosuku sizophaka kuphela bafowethu. Ake sithi ke nje impunga Ina sengife